style of writing kubonakala noma bangekho zimbili incwadi abangekho show ngazo kwi-New Testament, incwadi yabaseRoma bese kuba incwadi yamaHebheru. So now akwaziwa kahle ukuthi who wrote these books, because most of the books in the New Testament zibhalwa ngumPostoli Paul except the book of Acts, incwadi yezenzo, ngoba ngalesikhathi kuqala izenzo zabapostoli. Ngaleso sikhathi uPaul lo obhale incwadi eziningi kwi-New Testament, ngaleso sikhathi uPaul lo ubenguSawuli, isitha sevangeli. Nikhona bazalwane? So now kunalento abantu ababhalayo ayibabiza ngokuthi it's a style of writing. A style of writing kusho ukuthi kuba yinto, a statement of some sort okanye eba istembu sokuthi ngisho ungayibhekanga incwadi wayifunda ukuthi who's the author, but the way I writing yakhona, the way amagama abekwa ngakhona, you could easily say umpostoli obhala la. Bakhona bazalwane? So now manithule kanje manje ngifuna ukungibuyisela emumva ngiqala ukufundisa iBhayibheli kanti mina ngifuna ukungena la kule ndawo. Kodwa ke kulungile. Okay, asibuyeni. So incwadi yabaseRoma, incwadi yamaHebheru, ngokokubhala abafundi ama-scholars basuggest ukuthi umpostoli Paul obhala lezi ncwadi. So now la sifunda khona uthi umpostoli Paul ebhalela ibandla eliseRome, uthi ngilangazelela ukunibona ukuze nginikhulekele, nginibeke izandla, nginiphe isipho noma nginabele isipho sikamoya somusa. Phinda futhi ufunde sisi. Ngokuba ngilangazelela ukunibona. Ngokuba ngilangazelela ukunibona. Ukuze nginabele isipho esithile. Ukuze nginabele ukupha. Njengoba ngiyababela lamanzi ami ngiyababela. Kusho ukuthi ukupha. Right? Ngilangazelela ukunibona ukuze nginabele isipho sikamoya. Lokwabela yilokhu ke esithi ke ngesilungu esisebenzise lapha impartation. Lokuthi impartation kusho ukwabela. Amen. Nisamba nami? Amen. Ukwabela sizokufunda sithi ukungena ukuthi kubaluleke ngani ukuba sabelwe izipho zikamoya ngomusa kaNkulunkulu. Ngiyayithanda lento ukuthi umpostoli emphasize ukuthi by the grace, njengoba namhlanje there's a confusion when a man of God prays for you. A man of God will say, my anointing works. I want to give you my anointing. So ngiyayisaba ke leyo. Mina nginalo ugcobo luphezu kwami akulona olwami olukaNkulunkulu. Mina nginawo amandla aphezu kwami awakaNkulunkulu. Amandla engikhulekela ngawo enza izinto akuwona wami. Hallelujah. Hallelujah. Angafike ezingeni la khona nginogcobo lwami, nginamandla ami, kodwa into engiyenzayo
ngikholwa uNkulunkulu ngifunde izwi ngizihluphe ngokuzila ukudla nokukhuleka ukuze amandla kaNkulunkulu avame phezukwami mase ngibuya kini ngisuke sengikhulume noNkulunkulu ngiza kini izulu selingigcwalisile ngamandla kaNkulunkulu. So now uthi ke umpostoli Paul ngilangazelele ukunibona bangcwele baseRoma ukuze nginabele isipho sikamoya ngomusa kaNkulunkulu ukuba niqiniswe. now lento yokwabelwa isipho noma lento yokurelease impartation phezukwakho ikunceda ngani? Ikunceda ngokuthi uyaqiniswa ekukholweni. Nowadays there's a problem because ama-gift kamoya awasa operating ngendlela okufanele a-operate ngayo. Instead, what is happening in our days? During the days when pastors see that there's a gift, kulo baba, what they used to do, it was to pray over him. Bamkhulekele to activate the gift ephezu kwakhe ukuze iqale isebenze. Nowadays there's so much in the church. Abantu abanama gift abanezipho ngenxa yokuthi si after power as pastors. We are after power. Amukho umfundisi ongafuni kuthiwa unamandla. Wonke umuntu ufuna kuthiwa upowerful lo yamfundisi. Mina ngizazi noma ngipowerful noma nginjani kodwa ngikwazi nje ukushuma ilizwi. Now lento yokuba after power yenze ukuthi singabefundisi singasebenzisi lamandla uNkulunkulu asinike wona lesikhathi esibiza ngoba obiziwe uyaphathisa. Obiziwe kunento aphathiswe yo and into aphathiswe yona eyakhe iyahluka nakomunye. Labefundiswa babanje unento yakhe uNkulunkulu amphathise yo nomunye unento uNkulunkulu amphathise yona. Wathi uNkulunkulu lokhu kuyisipho sami hamba uyosisebenzisa ukukhulula abantu bami. Number one, the purpose of preaching the gospel is to save souls. Now once walahleka le ayonake, we must know ukuthi our calling, as much as we have different kinds of gift. Some they have a gift of deliverance, healing and deliverance, they are twin. If you have a gift of healing, you also have a gift of deliverance. But kukhona abantu who specialize with the gift of healing. But normally, in most time, umuntu one gift of healing uyaba nayo futhi i-deliverance. Bese kuthi umuntu ophupha amaphupho futhi loyo muntu uyakwazi nokubona imibono. Ngamanye amagama oprofetayo naye futhi uyakwazi ukuhlola omoya. These three gifts, the gift of prophecy, the gift of knowledge, the gift of descending of spirit. Lo moya wokuhlola omoya bese kuba yilo moya wolwazi, the gift of knowledge. Le namhlanje ephanjaniswa ne gift of prophecy because they too close zingamawe. Now a person who has a gift of knowledge can tell ukuthi kukhona umuntu ola oso and so loyo muntu kwesinye isikhathi usuke engaprofeti, but the knowledge uNkulunkulu amnike yona iyona eveza lento. Bese kuba khona ke ukuprofeta nasa profeta lamagama noma lama gift asondelene is a gift of descending. Lo uyakwazi ukusenza ahlola umoya ukuthi kukhona into engekho right la.
uhlola umoya lo bese kuba khona ke owaziyo ukuthi lento engekho right iyini loyo ke une gift of knowledge. That is ukuthiwa knowledge. This person knows what is happening here. Now a prophecy lo uyakutshela ukuthi uzibanibani ungene nento eso ayithathe endaweni eso lo uyaprofeta ke lo uyakwazi ukusho ukuthi there's something eso but akanayo information yokuthi buyaphi kodwa oprofetayo uyakwazi ukulanda ukuthi lento kungenwe nayo le yaphathiswa umntwana wayithatha wayinikeza umama wayifaka esikhwameni umama wangena nayo enkonzweni umama waseyichitha enkonzweni njengoba ichitha enkonzweni umama kahle lento izichitho esizohlakaza ibandla lo muthi wakhe ulande kuphi usiyaprofeta ke lo uyaprofeta kodwa the gift of knowledge will know ukuthi there's something la engekho right nalo donsa umoya uthi namhlanje khona into engathi kahle kodwa yena akazi ukuthi yi kodwa lo oprofetayo uyazi yena ngoba lo uyaboniswa lona uyayisensa ayidiscern. Sometimes feeling the spirit sizolwa naye ukuthi kuna something ekho. Now umpostoli ke la ukhuluma ngokwabela abangcwele izipho uthi ke kudala ngifisa ukuthi bangcwele ngize ngizonabela izipho zikaNkulunkulu ukuze niqiniswe. Ngamanye amagama umpostoli angithi abapostoli umsebenzi wabo is to establish churches but they are moving around preaching the gospel, establishing churches. Bayafika bashumayele bafika masebuya usuka eselisusa ibandla ku level alishiya kuyo alithathe alibeke kwenye ilevel. Umsebenzi umpostoli akakwazi ukusivakashela afike enkonzweni ashumayele kungabikho ushintsho noma kungabikho level azosibeka kuyo. An apostle nakafikile usithola sila afika ambule something sithi yo this man of God automatically usesusile ku level esikuyo wasibeka kwenye ilevel. That is the duties of an apostle, to establish and to teach the sound doctrine. Somebody say sound doctrine. The purpose or the duty of an apostle is to preach the sound doctrine. The sound doctrine. An apostle will never mix. An apostle will never go and seek for power. Those who call themselves an apostle, kodwa kunezinto abayiphethe bathwele akubona abapostoli bazibiza ngabapostoli. Umpostoli udependa kuNkulunkulu ngesipho izulu elimuphe sona asebenze ngaso. Wambula imfihlakalo, uempowerisha ibandla, ususa ibandla emandleni alibeke emandleni alisuse kwilevel ethile alibeke kwilevel ethile. Umsebenzi wompostoli laba bayakwazi ukuoperate kule fivefold ministry njengoba iso. Umpostoli uyakwazi ukuba umpostoli. Those who are establishing churches, those who are moving church to another level. Bese kuba khona lona umprofeti. That is why number 7 umuno wokukhomba abaprofeti laba. Lo muno njengoba injele mina lo umpostoli lo umprofeti lo. That is why uNkulunkulu mayekhuluma uthi umprofeti, thus said the Lord. Lo muno wokukhomba umprofeti lo umunwe kaNkulunkulu lo. uNkulunkulu okhulumayo usho kanjena uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli
uNkulunkulu uthi bantwana bami bantu bami abese yasho ukuthi uthi umprofeti lo bese siza kulo lona njengoba umude kunayo yonke iminwe lona ke umvangeli yilabo abangena emahlathini bayodonsa bawina imiphefumulo abavangeli ke yilaba abalanda abantu obishini babishila abantu ezonweni abavangeli bafika bashumayele babadonse babakhiphe ezonweni umsebenzi omvangeli ukushumayela ivangeli kutakulwe abantu obishini lababishekho umsebenzi ke womvangeli umvangeli ke utshela into yodwa ukuthi na ungaphenduki nasi isihogo sikulindile umvangeli akanandaba ukuthi uyamthatha uYesu awumthatha washo wema ngenyawo umvangeli ungizwa kahle umvangeli uyashaya akanaso leso sikha kodwa ke ngiyabacela abavangeli bangalezi insuku ukuthi abantu abasafani naqala la khona abavangeli bebavele bashaye bebiza namagama astrong bathi intombazane enjani njani umfana onjani njani abantu sebashintsha manje sokufanele kuma sibabizela kuNkulunkulu sibabizele ngothando abavangeli baqala bebashaya baze babize nalamagama engisaba ukwabiza la ngoba abancengi laba bathi uyamthatha uJesu noma umtha kodwa ngiyabacela kulezi insuku abantu bashintshile ukuze abantu beze kuNkulunkulu asiboniseni uthando kubantu ngicela abavangeli ningabizi labo sisi balapha ePhoint ngalamagama enibabiza ngawo umvangeli abashumayeli laba these are the shepherds abelusi laba ngeke ubenzele uthoke laba ufika emela ngaphambili athi ngiyanibingelela nonke bangcwele egameni lenkosi ethu uJesu Kristu waseNazaretha njoba ethi umelusi ngendlela asebenza ngakhona njoba enbuka ethi uyabona ukuthi kunemve engekho la uyabona uzabuza athi kunomzana nengasamboni azangichazele athi ososo nimangale ukuthi hawu umaze kanjani ungumelusi umelusi umsebenzi wakhe ukugada ukuqapha ukwelusa bakhona abazalwane bakhona abangcwele so now lona ke umelusi lo bese siza kunaba awu Nkosi yami niyawubona nani lo muno Nkosi yami awu shem awukho laba njengoba nubona lo muno nje umncane kangaka ibandla lanamhlanje alibafuni laba bathi awucicane sowenzani awukwazi ngisho ukubamba ucicane kanti lo cicane uma ungekho lemini ibamba kanzima laba ke othisha abafundisi beBhayibheli lo uyabalanda esebalandile akakwazi ukubelusa akanaso isipho sokwelusa lona akanqeni ukubalanda beze bathi bagcwele kanje aphinde futhi abakhiphe ngomnyango ngoba uvangela sekavangelile njengenye inceke khona enye inceke la kaNkuluNkulu hey lapho ku social media ayinceke leyanceke yasho ukuthi lokho bafana lokhu ikhulume intombazane nje intombazane ikhulume sebakhona babuye bahambe manje lo muntu uyabona ukuthi kahle kahle umvangeli
manje ngoba there's a confusion in the church, abavangeli namhlanje bahleli emabandleni bayashumayela, bayabafaka babuye babakhiphe ngomnyaka because umvangeli. Noma ngathi namhlanje ngizama ukuyibamba, angeke ngoba phela lento iumoya, ispirit esikuyena sokuvangela. Bakhona abazalwane? So now, why umpostoli ukhuluma ngalezi zinto? Angithi uthi umpostoli ngilangazelela ukunibona ukuze nginabele izipho zikaNkulunkulu ngomusa kaNkulunkulu. Ukuze nenze njani? Ukuze niqiniswe. So now kusho ukuthi ke umpostoli nakafika, makafika umpostoli uzofika athola othisha, athola abaprofeti, athola abavangeli, athole abashumayeli. So now makafika yena laba uyaba empowerish, bese kuthi ke ibandla lona uyaliqinisa, ukhulisa izipho zalaba ukuthi ibandla libe aware ukuthi ke njengoba bafuna boshabalala abantu abashisayo njalo, kwesinye isikhathi uyamdinga umshengo ozovela khulume nje kancane ushabalala akufundise. Once lo wathisha bavele bathi abazalwane, ayi bekubanda ke namhlanje enkonzweni, hayi ukhuluma slow uyabanda. I problem that is why ke abazalwane spiritually bangakhuli, ngoba they neglect the gift of teaching. Whereas the teachers, they are so important because yibo abakuhlalisayo, laba bakwazi ukuhlalisa ibandla, laba bakwazi ukuhlalisa bakufundisa ukuthi lalela njengoba ekhaya benikhonza abantu abadala, nawu ngoba sothathele isinqumo sokuthi uyasindiswa, naku ozohlangana nako uzoba nama challenges so manje. That is why siba nabazalwane kushunyayele bangene enkonzweni, sebangenile enkonzweni thina sifika siyashumayela. Yabo mina nje igift yokuqala le phansi nginayo, ngishawa nje ukuthi isikhathi isona enganaso. Abaqale nami bayazi teaching mina ngiyayenza, kodwa manje into engenza ukuthi ngishumayele ngama Sundays. Sunday ukuthi kukhona uhlobo labantu olahlukahlukene olufika enkonzweni. So that is why I'm preaching to them. I'm teaching and preaching, but i-teaching yami incane. Mawufuna ukungizwa kahle ngi-teacher, attenda uMonday. Uyabona nje la kunabantwana bami nje engabafundisa, nangomunye lapha umama lapha ngikhuluma mina ngabantu engabafundisa iclass. Bafika abanye bathwele bahlushwa imimoya. I taught them how to fight against demons, how to prevent ukuthi unga-attackwa imimoya. Yile nto bengisho ukuthi basindisiwe abazalwane la, kodwa still usahlushwa isilwane. Kanjani usindisiwe? Isilwane asisanamandla phezu komuntu osindisiwe. I-problem why when isilwane sihlupha ukuthi awu understand ukuthi ungasikhuza kanjani isilwane ukuze singafiki ku. Wena ushoda ngolwazi lokuthi number 1 awufundiswanga ngegazi lika Jesu, number 2 awufundiswanga ngegama lika Jesu, number 3 awufundiswanga ngokukhuleka, number 4 awufundisanga ngokukhuleka nokuzila ukudla, ngoba kunomehluko ukukhuleka bese kuba khona ukukhuleka nokuzila ukudla. Le nkonzo le abazalwane abayisaba kakhulu, le yokuzila ukudla, iyona nkonzo ke epowerful leyo. Abaphuzayo abahlula kuye kelutshwala, mabangena exileni ukudla bathandaze baba delivered. Abahlushwa i-addiction ethile, mabe fasta bekhuleka i-addiction iyasuka. Abahlulwa izinto lena inama
namandla. But the problem, why beyibaleka? Who have taught them about the importance of fasting? Nobody. That is why even when they fast wrong because they don't know how to fast. There is a way of fasting. There is a way yokuzila ukudla uNkulunkulu ayiphendula. Kunendlela uNkulunkulu yokuthandaza yokuzila ukudla ayiphendula. Omunye umuntu angangena ku fasting 14 days azaphume kungenzeki lutho. Yini indaba? Indlela akhuleka ngayo akusiyona. Kunendlela yokuzila ukudla leletha ama results bese kuba khona ukuzila ukudla ufast 40 days kodwa still ama results angekho. For an example, nangu sisi befakazi uthi wafasta 14 days efastela umalume wakhe. Now look at this ukuthi ke ifasting yenza. If beka faste wrong ubezozilambisa aza hamba yodla a break ifast, but because waqhubeka wakhuleka esekhulekile wamkholwa uNkulunkulu ukuthi mase ngiyokhulekela umalume uzoba delivered ngempela. Umalume waphila ubesangana umalume inqondo ilahlekile kodwa wathandaza yabuya inqondo kaMalume. So now that shows ukuthi okay, that means why onda inkonzo yokuzila ukudla bazalwa. You don't know how powerful is fasting. Ay anas bazalwane yazi ngisazoke nginivalele nje la u3 days nje singadli lutho sihambe baye emsebenzini nababuya babuyele la sifike sikhule for 3 days noma for 5 days ungadli, teaching you how to pray the effective prayer ufastile. I'm telling you nalento othi ay baba le iyangihlula se ayikho baba into engayizamile masingaya ku fasting leyo nto inamanga izokwenzeka. Nalesilwane lesi ohamba abantu wahamba bathandazi kodwa isilwane siloku siyakulandela silala nawe. The day uzofundiswa ukuzila ukudla ngendlela right isilwane siyohamba lelo langa njengoba siyahamba namhla. Futhi namhlanje ngifuna ukudlala naso, ngifuna ukusikhahlela, ngifuna ukusishaya siphume ngomnyango. Ngifuna simangale sithi hawu usikhiphe kanjani ngoba kafastanga nokudla. Zikhona ifastela esifastela ukudla kodwa zikhona ezidinga your knowledge ukuthi how knowledgeable are you. If you know the word, if you understand the word, mawazi izwi likaNkulunkulu uyacommanda izinto. There are things engizikhulekela, but there are things that I command. When I command the demons, Makosa, when I command demons, I know ukuthi ayathanda awatanda madimoni azohamba. Yini engenza njalo ingoba ngiyazi ukuthi izwi likaNkulunkulu linamandla. Akukho esingakukhulekela sikucele kuNkulunkulu kungenzeki. Futhi ke njengoba sihlangene kanje si dangerous kabi. Ngoba nomuntu onomkhuleko omncane nomuntu onokholo oluncane kodwa njengoba sihlangene kanje akusa operate uDobo lukaShabalala, akusa operate uDobo laka prophet, akusa operate uDobo lwakho kodwa njengoba sihlangene kanje sokunoDobo esilubiza ukuthi cooperative anointing. Ngamanye amagama uDobo lwenhlanganisela sekuhlangene amakho. Uma ngabe umkhuleko wethu namhlanje upenetrator emazulu udabula amazulu ungene ezulwini akayi uNkulunkulu kuyofuna ukuthi uNkulunkulu uzothi every voice sayikhulekile I'm rewarding. Abafuna umsebenzi uthi uNkulunkulu ngiyabanika, abafuna umshado uthi uNkulunkulu ngiyabanika, abafuna imizi uthi uNkulunkulu ngiyabanika, abafuna imali uthi uNkulunkulu ngiyabanika. That is why yomangala abanye abantu hawu ufika la ikhaya hamba ngenyawo sekaya drive ma, ufika la nangasebenzi sekayasebenza ma, ufika la nanganamali sekanemali ma, ufika la nasingili useshadile manje. Yini indaba? Ngoba the
more sikhuleka, the more ibandla likhuleka. Bazalwa, inye into ehlula amadimoni nabathaka ukuthi ibandla malithandaza lithandaze lihlangene lihlangane. Lento yokuthi singabazalwana sizwani lona kakhulumisi lo, leyo nto inama loopholes ivula iminyango ukuthi uSathane ange. Sibade siyathandaza nathi sithandaza ngeqiniso. Iproblem kuba ukuthi phakathi kwethu kunabantu abangama doorways. Doorways. Kufana nasekhaya. Into enza ukuthi wena nawusekhaya mawuthandaza ungathola ama results ukuthi kunama doorways ekhaya. Kuneminyango imimoya engenisa ngayo. By the time when uyaqala uyathandaza athi amadimoni uyahlala. Bangakhe lana abasayita iwash laka 12. Athi yazi ngo 12 ngifuna ukuvuka ayophaphama ngo2 noma phaphama ngo3 ekseni noma phaphama ngo4. Athi hawu yaza ngizwa ene likhalile mawuthi uyalibuka likhale laze laphinda ialarm kodwa dokuvuka. Amadimoni avele avale izindlebe zakho libathe awuzwa lutho avale izindlebe because bayazi ukuthi ngale hour leli uya disturb. Uyabona nje namhlanje ngoba sihlangene la imimoya eoperator kule territory le isenkingeni namhlanje aba operator kanjani ngoba manje sabheki sabuke ngamehlo siyathandaza siyashoma. Mikhuleko yethu ingenile ekhaya ezulwini. uNkulunkulu uphendulile. Lindela umphumela. Ngithi mina akazi kuphela uAugust uNkulunkulu angakenzi into empilweni yakho. Sabe sisengiyafana. Ngilangazele ukunibona bazalwana ukuze nginabele isipho sika moya. Ukuze niqiniswe. Okungukuthi siduduzane. Okungukuthi ke siduduzane ukuthi nawe ungasebenzi uzothola siswami. Nawe ungasebenzi baba uzothola. Nawe umuntu omusha odonsa kanzima esikoleni kulonyanga uzophasa. Sikhuthazane. Ngoba izwi likaNkulunkulu lenza nokungenzeki kwenzeke. Hayi kodwa Nkosi yami ongcwele ngikhuluma nobani la? Fika sisi khona ivese engifuna ukufika kulo. Okungukuthi siduduzane kanye nani. Yebo. Phakathi kwenu ngokukholwa kwethu. Okwenu nokwami. Ngithi uyabona njengoba sihlangene kanje omunye ngishilo ngathi uza nokukholwa kwakhe. Omunye kuncane ukukholwa kwakhe. Kodwa ngenxa yokuthi uhlangene nabantu abakholwayo, bakholwa uNkulunkulu, ukholo lwakhe naye luyastresheka luyanda. Omunye uze Nkosi yami isibane sakhe sesivuthela phansi, sesiyacisha isibane sakhe. Kodwa wasondela wangena phakathi isibane sakhe sesivutha kakhulu manje. Namadimoni amangela ukuthi hawu wena siyakwazi nje escort uyibandela mpo washisa kangaka nawu la eThekwini. Angithi uyayibona? Because noza nesibane sakhe esivutha kancane. Kodwa makungabe kukhona ophethe isibane esivutha kakhulu, nalesi esivutha kancane sibonakala naso ngathi siyakhula manje umlilo waso. Hayibo bazalwane yazane ngizwa. Ngithi mina kukhona ofikela isibane sakhe Nkosi yami sififi nje siyafifiyela. Kodwa kwasho ukuthi kunabazalwane abaphethe isibani esikhanya kakhulu. Wasondela lona wesibani esikhanya kancane. Lesibani nje basibamba omunye nomunye ubamba isibane sakhe. Liyobe mela isibane sami sikhanya kakhulu. Ababuka eduze kwalo babona ukukhanya kwesibani
sibane sabo nalesi sivutha kancane ngenxa yalesibane sikhanya kakhulu naso kuba ngathi manje sikhanya kakhulu kanti sithatha ukukhanya kulesi esivutha kakhulu. Ngithi uNkulunkulu akandisi ikhwepha kuwe, ngithi uNkulunkulu akandisi amandla kuwe, ngithi uNkulunkulu akavuselela uthando laqala owawuthanda ngalo inkosi, ngithi uNkulunkulu akalwe nabalwa nawe, uNkulunkulu akarivese zonke izinto zabathakathi abakuphonsa ngazo right now. Bonke abahlushwa bathakathi abangalali ebusuku, yonke imimoya yabathakathi ukuthi ayiphindele emuva, ayiphindele emuva, ayiphindele emuva, ayiphindele emuva ngegama likaJesu waseNazaretha. Sengiyavala sisi, bamba nalelo gcina bese siyathandaza. Tshela umakhelwane makhe mawucabanga ukuthi sithandazile besingakathandazi uma siyothandaza. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Angibambela sisi Numbers 27 verse 18 25. Sikhuluma ngokwabelwa kwezipho namandla kaNkulunkulu. Verse 27, chapter 27. Yebo, verse 18 to 23. Incwadi kaNumeri chapter number 27 verse number 18. uJehova wathi kuMose, zithabathele uJoshua indodana kaNuni, umuntu onomoya. Yeah, Ube umuntu onjani? onomoya. Umuntu onomoya. Ungayithatheli nje umuntu onganamoya uthi prayer partner yakho. Njoba nenza nje. Hayi ukuthi ngiyamazi ukuthi usindisiwe. Uyayithanda inkosi. Yebo mzalwane, sonke siyayithanda inkosi. Kodwa umehluko ukuthi unawo yini umoya. Awukwazi kuba ne prayer partner engagcwaliswanga bese nithi niyathandaza. La kukabili kukhona ukuthi niyophakamisana noma kukhona oyodonselwe phansi. Uyazi ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi sithi sikhuleka senze each and pray uzizwe ukuthi I'm filled with the power. Kodwa the more you pray uzwe ukuthi hayibo kunokuthi ngiphakame ngathi ngiyacindezeleka, you must check that person. Ngoba kunabantu ongathi uhlanganise nabo izandla uyathandaza uzwe ukuthi kunokuthi ngiphakame ngathi ngishona phansi. Kanti badonsa amandla kuwe bayakudraina. That is why kumele ulwe na uzwe ukuthi hayibo nangumzalwane ngathi sibambe izandla sithandaza naye. Ngabathe ngiyakhuphuka ngiyeza ukuthi yilwa ngoba kusho ukuthi kunomoya ola kuye odonsela izinto phansi. Refuse ukuba umuntu nonjalo. Fine. Nabazalwa nothi na uhlangana nabo u5 minutes uxoxa naye uzwe ukuthi ke sengidrain. Ufika nje wena usabingelela excited. Hey phela Friday phela besinenkonzo. Kukhona base escort, kukhona basentuzuma, wena kugcwele. Wena uza with that excitement. Athi how manje bazohleze beza njalo. Uyalibona ishoto zengalo wena.
Uyalibona ishot lakho? Avesana kwehlise. Faki excuse kumuntu onjalo. Uthi hey bengithi ngifuna ukuxoxela naku sengikhohlwa yazi ngikhumbula manje uvesana ubaleke noma uyiphendulisa ucingo lungekho. Uvela ufaki ifoni ku alarm ku ringtone ithi rung uthi uNkosi kaZubani ke lo. Hello angizwa ngicela ukukhulumela phezulu yazi angikuzwa kahle. Kodwa network Nkosi yami. Uthi hey yazi besithe sizodibana kuphi mamela ngizobuye sixoxe uyabaleka emntwini omzwayo ukuthi lo undonsela phansi akakaze nje akhuluma into positive ngesonto lakho ngomfundisi wakho yonke into ayikhuluma ya drain baleka. How? Sengaka izinto ezinhle yena bese ayeka nje. Akhetho kubi nje. Baleka ngenyawo zombili Joseph. Uzobaleka kanjani? Ngoba awuzithanda izindaba, uzuthi ungasho wena buya phela buya mama uzuthi serious angithi usuyamgoba yekela shabalala mawumzalwana okhulile omachot oyaziyo into ayizele enkonzweni okuloke ekhuleka faster receiver izwi woman of God yazi ukuthi yazini khona into ushabalala manje eza nayo yazi I'm being built up man ngiyeza ukuthi ngiyakheka then there comes a person ozwayo ukuthi loyo muntu hlukana naye utshelwa yimi uyazi ukuthi wena uzoba drained ukwendlula yena. Angikhuluma nomunye umfundisi athi hey phela upastor bani ngathi hayi man of God singakhulumi ngabanye abafundisi asikhulume ngale yethu manje senze njani ngoba angifuni ukuzwa izitori zabanye abefundisi kuba zizongitrain. uJehova wathi kuMose zithabathele uJoshua indodana kaNuni umuntu onomoya ubeke isandla sakho phezu kwakhe umise ngaphambi kuka Eliyazari umuntu onani onomoya umenzeni ubeke isandla sakho phezu kwakhe. Kwenzakalani mangabe uthatha umuntu onomoya ubeka isandla sakho phezu kwakhe? Qhubeka. Umise ngaphambi kuka Eliyazari umpristi naphambi kwayo yonke inhlangano umnike isikhundla emehlweni abo umnika ze position uyakubeka udumo lwakho phezu kwakhe. Lalela uzotransfera uyobeka udumo lwakho your fame uzoyibeka phezu kwakhe umise phambi kwebandla umise phambi kompriest uEliyazari. Ungabi namahloni ungasukeli umuntu odry onganawo umoya umise phambi kwethu. Jesus. Yayi miss call. Jesus. Ungasukeli umuntu odry umise phambi kwethu. Thatha umuntu onomoya. Manje inkinga yalabo abanomoya banovalo bayesaba
umhlaba. Le genge enganamoya igijima kabi ayinamahloni. Uyithola seyimile akanalutho. Udry inyama yodwa. Isteak. Organize usenzani useyabiza bashasha kabi abantu abanganalutho bese kuthi lezi igcwalisiwe ziyahlehla umoya wokuhlehla nomoya wobuvaka ngiyawukhuza kulabo abagcwaliswe ngomoya bazalwana ukwazi ukugcwaliswa ngomoya mawuqeda ube yigwala umoya ngcwele mawehlela phezu kwakho uvusa ingonyama ngaphakathi kwakho uba yi-lion, you rule like a lion, you rebuke things ozibonayo ukuthi hayi ngeke bazalwane mina bake bangixake babona ukuthi akuna ngisho itonsi mama akuna ngisho idrop ubese sebathi haleluya ini egoli abazalwane ngabafundisa ukuthi mangabe sithimlisa isinefi siyathula ngoba uyozaqhubeke kakhulu ecabanga ukuthi siyamuzwa kanti asimuzwa sesesabela nje ukuthi phela umenye umpostoli sikhuza amen noma bezoba khona imambane ezinganamoya enhlobo bezo haleluya hayi asimniki attitude nathi sincintshana ngo-amen wethu ngoba ukuthi amen ukusho ukuthi when you say amen usho ukuthi kunjalo umuntu usifaka ehlathini nithi nina amen phela ukuthi amen kusho ukuthi kunjalo manje umuntu uthi siyahlathini nithi nina yebo kunjalo asiyeni omunye hayi asishintsheni amen simane sithi hallelujah hallelujah afana nayo hallelujah is the highest praise mama kama uthi praise the Lord siyathula nje sibuke sizothini umenye umpostoli sahlonipha ubaba nje kodwa semnike attitude kodwa nje siyazi ukuthi abazalwana bakwazi ukuhlola manigcwaliswe ngomoya ongcwele baba ngithandazela ibandla lakho aligcwaliswe ngomoya ongcwele akabuye umoya ongcwele emabandleni manje saba ngetheology samba ngayo yonke into manje sishaya abantu ngama revelation kodwa umoya akekho kule revelation akhe moya hey wona hey siyazizwa izambulo kodwa asinawo umoya akuthi kuba isambulo sithi sizwe ukuthi khona into ngaphakathi evumela lento ayishoyo akube khona ngaphakathi into ethi yes Lord kodwa mayingasho thula kube ngathi ufile sengiyavala sengiyathandaza sengiyavala nabona ibandla ukuthi lisemva kanjani abazila ukudla abafunda iBhayibheli aba-attend emaklasi baqhamuke sebayibamba istaff usegovile iyangena emabhamthini ukudla ayibanjwe istafu lento ifuna umuntu ahlaliswe phansi afundiswe vuma uhlaliswa phansi
noma ngabe ungumfundisi ungafiki lapha sofuna siyokuvulela ibranch akohlale phansi baba, hlala phansi, hlala phansi ukuthi ubiziwe asali, siyalibona ubizo kodwa hlala phansi. Oh, Jesus. Athatha omunye umfundisi lapha. Hey. Uyakubeka udumo lwakho phezu kwakhe. Kahle sisiqala kahle. uJehova wathi kuMose, Kukhuluma uNkulunkulu, lalela. Kukhuluma uNkulunkulu. Ukhuluma nenceke yakhe uMose. zithabathele uJoshua indodana kaNuni. uJoshua akakhethwanga uMose, wakhethwa uNkulunkulu. uJoshua akakhethwanga nguMose, kodwa uMose walalela i-instruction kaNkulunkulu. uNkulunkulu wathi ngikhathela uJoshua. Babekhona oNuni, babekhona abanye abafana, kodwa wathi uNkulunkulu ngikhathela uJoshua. Manje nina nikhethana ngobushomi, nikhethana ngobungane. Hayi asimfuni lona egroupini yethu. Hayi niyakela uJoshua, abantu abagcwaliswe ngomoya. Ifeyile into yenu ngoba nishiye uJoshua. uMose walalela, walanda umfana omncane uJoshua. Akabuzanga uMose ukuthi hawu uNkulunkulu, umfana omncane kangaka wathi kukhuluma inkosi. Nakukhuluma inkosi sothatha yena lo, noma ngabe uno 12 years, kodwa Nkosi yami moya ongcwele. Hayi uyabonakala, yazi ngima ngamuzwa, uma ngamuzwa thandaza. Hayi asemfakeni. Hayi uyaphefumula. Uyangokuphefumula wena. Kunabantu nje abathi nakathandaza athi baba wethu engcwele egameni lenkosi ethu uJesu. Manje wena uwahlulela ngokuphefumula. Umuntu esibangela umsindo, khatha rakhatha. Sozwa labo khatha umthathu yomfaka la. Shi uJoshua ngaphandle, fail lento. Angithi-ke abantu bayekela ukukhatha. Hey, mawuza ukuthi na into asezulwini seyifikile, khatha rakaphasaya ribidedele sukuyibamba. Sizoyizwa thina lesikhathi wena uphefumula ukuthi nayo yini intambiso noma umsindo nje. Empty. Akusikhohlise man. Cannot fool us. Siyamazi lo nkulunkulu. Sindlulile entweni. Siyamazi. Nanabazalwane abahamba ngeningi, abakhonza ngoba kugcwele kulela bandla. Hey, nisazosana. Asambi ngenamba la. Samba ngepresence ukuthi ukhona na umnikazi wendawo. Ngoba lingagcwala kodwa angabikho. Hayi lapha yo asazani, yathi nesontweni wenina. Asazani ngendlela esibaningi ngakhona, asazani. Lapha omunye nomunye ubheka indaba zakhe we. Masike sanyathela thina. Masike safika. Sabe sesibiza lo nkulunkulu esimkhonzayo.
sothi baba sasikhona kule ndawo ngoba sikwazi ukuthi baba sesikhona endlini yakho singakamuzwa sisho ngoba sesimzwile ukuthi ukho angeke uthi uyafika la uyaqala nokufika baba sesikhona endlini yakho wazi ngani ukuthi indlu kaNkulunkulu le hambe nipho uNkulunkulu nezinto ongasizona zakhe wanikhonza ngeningi. Most of the people abathanda a group of people amavaka amagwala abantu abafuna ucasha ngabanye abantu. Wena nje ufuna uduka esixukwini, wena uyaduka nje esixukwini uyaduka, wena uyasaba ukuvela kahle sikubona ukuthi what type of a Christian are you? Uyifihle phakathi kwebandla ligcwele ngoba ufuna lento yakho yokuloku uyifihla ungene phakathi uzenze ngathi uyakholwa kanti wazi kahle ukuthi awukholwa ungumthakathi oyifihle phakathi kwabantu abangakholwa abathi bayakholwa. You are a coward. You fail to stand on your own. Show up. Nalana uyayibuka itype yakho ngoba same page. Ezo hlobo lodwa zindiza zonke. And uyothi ufika kule bandla uyithola itype yakho ngoba ngeke uyiswele itype yakho ngoba ikhona kuwa wonke amasonto igcwele. Kwala uNkulunkulu esehamba phansi uze ukuthi uNkulunkulu ushesha phansi namhlanje. Hawu nayi inkosi ikhona. Aphakamisa izandla uyaqalaza siyakhonza siconnectile. Uyaqalaza hey futhi niyangixaka mina ukuthi uNkulunkulu asagcwele indlu sekhona isikhathi sokuloku unqalaza kahle uqalaza kanti wena kahle lana uzephi awuzanga kuNkulunkulu uze kuyishow uze showing maya kubantu aba-attend ama-show ngalesikhathi akusisikhathi sama-show isikhathi sikaNkulunkulu. This is a God's time. We don't seek for anything but we seek His presence. We don't care with many things, we need His presence. Bazalwane msukwane kuphela kungasezwakala amandla ugcobo hambani ngiyanikhulula niyofuna amabandla la eniyothi manifika khona nanithi nizwe ukuthi ikhona inkosi kule ndawo. Phela mangabe uyashumayela ipresence ikhona why pho kungagcwali? Ubani wathi uNkulunkulu umenjwa ngokugcwala? Hey kodwa Nkosi yami ibandla lanamhlanje njoba lingakhuli nje lebandla lakhe thina sifuna la i-anointing edonsa khona abantu. Ubani okutshela ukuthi njoba kugcwele badonswe i-anointing? Ubani ukutshele lokho? Njoba namhlanje bagubhela izinto emapulpiti nje, njoba namhlanje banezithwalo nje, ubani okutshela ukuthi badonswe ukugcoba badonswe izithwalo ngoba nawe awuhlola umoya. Ubi kule nsuku leka libe lincane libe ngaki bandla kodwa izinto elizenzayo umangalo uThebo labantu laba ngoba akusubuningi babantu obenza ukuthi izinto zenzeke kodwa ipresence kaNkulunkulu abantu bewu15 bewu20 Papa mani basalwane bagakre estu
uvuka nini Jesus. the day ufika la yaphela inyanga phela 3 weeks or phela 4 weeks ungayizwa into kaNkuluNkulu baleka ngeenyawo zombili ngoba into kaNkuluNkulu asiyikhulumeli iyazikhulumela into kaNkuluNkulu asiyenzeli iyazenzela Alizwa ngathi mina ufakazi la sithatha bu-row bunjani edit nix yebo zikhona izinhlanya nazo ezike zithi ziyafakaza nhlanhlathi hey sizokubekezelela ngoba ikhaya ekhaya linohlanya lwakhona kodwa kahle kahle asiyifunde into yakho yokunhlanhlatha siyathula nje uvulela ithuba labazobonga uNkulunkulu lapha uyema uyathembisa impela sihleli lapha siyasho sithi inkosi yami kaze uyothina uNkulunkulu kaze wenze uyathembisa kwangathi khona into oyoyideliza uziyahlonipha hlonipha noma uthatha imic Amen. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Bazalwane ngiyanibingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama lami nguNtomfuthi, angazi noma ukhona Ntomfuthi lapha. Ntomfuthi ungakuthelezi isibongo umntana kaNkuluNkulu sindisiwe. Siyasho sithi yabona lo sisi kunofakazi ezana amen thanini amen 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 Inkosi yami yazi kunento nje ethi ngithi kimi umukhulu sima Dade uya off key no off key. Umukhulu. Sima. Nkosami ngiyacela bhuti wami ungiphe uF, ngiyacela bhuti wami ungiphe uF. uF. Ufunana nabo F nje wena eteji kanti uzokwenzani? Awuzile ukuzofakaza, awuzile ukuzobonga uNkulunkulu. Abo F bani nabo bafunayo. Thina sishumayela ngosuku olodwa kuma branch amabili bokucabanga lokho ukuthi umpostoli ushubele endaweni ezimbili mawusafuna bo F ngimoshela isikhathi nafanele ngiphumela ngemhlathu uzofanele ngiphumela ngegoli fanele ngishiwe ibhanowe ngendaba ka F ofunwa wonga kusiza ngalutho kwaloyo F kulani fundani mawuza la Yanibingelela bazalwane nonke egameni lenkosi ethu Jesu. Igama lami ngumthunzi ungashabalala isibongo. Umntwana kaNkuluNkulu ngisindisiwe. Bazalwane enguzele lapha ngaphambili. Usubingeleleke iprotocol yonke wabingelela nobaba. It's fine. Igama lami ngumthunzi ungashabalala isibongo bazalwane. Ngimi lapha ngaphambili ngizobonga. Ungakushilo ukuthi umntwana kaNkuluNkulu usindisiwe. Bazalwane lento siyikhulumeni manje. Wena sositshela indaba ezingaka awukasitshela ukuthi umephi hayi thina mina ebandleni engasindiswa kulo babengakuvumeli kwakube kube khona nje ubufakazi bokuthi uzoma la uthi ngiyanibingelela bazalwane nonke egameni lenkosi uJesu ngiyabingelela okokuqala ubaba ndoda kaNkuluNkulu ngibingelela ibandla lonke igama lami ngumthunzi ungashabalala isibongo ngiyumntwana kaNkuluNkulu ngisindisiwe uJesu seyinkosi
uJesu sengumsindisi. Ngiyabonga. Hlale phansi. Yekanini ufakazi namhlanje ngoba ngizosho nje baphakameke nezinganekwane nezitori. Eswase sithi hayi umuntu akazobonga uNkulunkulu ngalokhu uNkulunkulu akwenzile empilweni yakhe. Kunombhalo ongibusisayo kakhulu bazalwane ohlezi kahle. Ubambe. Hey mawuza ukuthi uyasha ivesi liyakushisa mntana sekhaya nawuphumela la ngaphandle kunamaphara akoyoshisa lapha. Sibona ukuthi ngempela liyakushisa. Yindaba ufuna ukuzoshisa kubantu abakholwayo. Yini ungashi lapha emsebenzini la usebenza khona? Lapha estradini sakho khona yini ungashi? Yini wena ufuna ukuzoshala? Vese lana uzosha ngoba kunomlilo. Nedi inkinga wena lokusha uyakuphambanisa. So ufuna ukusipha ivesi. Kanti fanele uvumele umlilo nje ukushisa. Sekubona ukuthi uyasha. Usho uqeda uhlale phansi sithi hayi beyishiselwa umlilo. Izinto engiba ngaba sayifundisa emabandleni lezi ama ABC we gospel. When you stand from your seat uzala wasinika mani into ezosakha nathi esilahlekelwe ithemba ngalo uNkulunkulu esambe naye isikhathi eside kangaka bese iyavuka into. Wena kunokuthi usikhuthaze uvela ushonise phansi kokugcina. Usasitshela inganekwane nenkosi yami leso sikhathi sixakekile. Sinenkinga emsebenzini bafuna ukusixoshisa. Sisuke emakhaya akunakudla. Awusicabangele. Wale mali esize ngayo yokugcina awusicabangele. Sifuna into ozothina ukuthi ivuke into ngaphakathi. Ayi uNkulunkulu ushukashukana uwedwa uhleli lapha esihlalweni ukuthi yabona uNkulunkulu makenzele lokho usho ukuthi nami am next online. Kuvuka into. Mawunganabo ufakazi akusisono uhlala phansi. Incwadi kaMatthew laphana bese ngiqhathanisa lela verse nencwadi yezenzo zabapostoli bese thini kumshumayeli ke wena njengoba yawona usundevuza amavesi kangaka thini umshumayeli izinto ezenziwa amakhono ubufakazi nakuthiwa ubufakazi nababiza ubufakazi ngiyacela bafowethu nibe specific abafuna ukubonga uNkulunkulu. Okay bazalwane lesi sikhathi samanje isikhathi sokuba sizobonga uNkulunkulu sodedela ufakazi. Inkosi yami kodwa lento ngiyikhulumelani. Oh by the way impartation khamba nama gifts vele. Okay ngiyabonga moyingcwele. Ngiyabonga. Umzalwane abazalwane abanofakazi abafuna ukubonga uNkulunkulu. Ndoda uNkulunkulu yema every time la Shumayeli. Siyacela ukuzwa ukuthi uNkulunkulu wenzeni empilweni yakho. Siyacela nje bonke abanofakazi baphuthume masinyane beze ngaphambili. Sicelayo ke umzalwane mayifika la sicela ukuthi eqonde straight to the point esho lokho uNkulunkulu amenzele khona mayiqeda ehle bese simshayela izandla. Kunabazalwane aba-offrempa ngisho ibandla seliswitcha off ngoba abazalwane wabezwa bangasashaya izandla bese bathule akube yisign phela yokuthi sebathi okay ithi interpreter wena wazi mina ngiyabazi ngima every Sunday la kubo nabangasamvumi uameni ngicela uku-interpreter basuke sebasho ukuthi sesiright siyabonga moyo ngcwele sikuzwile uhamba nathi sibangaliswa uwe nje obungaqedi nje
uzwile wabona bangasayishaya izandla zithibe zibuyise straight to the point akuve kulula. And sometimes we don't only come la ngoba uNkulunkulu kukhona into ayenzile. uNkulunkulu angenze lutho. Ngiyabonga nje bazalwane ukuthi ngisasindisiwe seseyinsizwa philela uJesu. Ngiyambonga uNkulunkulu nje kuba umuntu omusha osindisiwe ngalesikhathi. Amen. Thina le yokuthi uNkulunkulu wenzeni siyithola nathi manje. Thina baba sisaqeda ukusindiswa wawukhonjwa waza ntombazana uzoba uNkulunkulu waza uzoba uNkulunkulu oza mama uzosibongela uNkulunkulu uzoba uNkulunkulu kwakuthiwa ake sizohlambuluka ekhombe nje umfundi sathi waza mfowethu lo lento yokuthi ufike la ngaphambili uthi sanibonani bazalwane ngiyanibingelela egameni lenkosi ethu uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyabingelela ubaba, ngiyabingelela ibandla lonke egameni lenkosi ethu uJesu. Igama lami ngumthunzi ngwakwashabalala isibongo. Ngingumntwana kaNkulunkulu ngisasindisiwe. Izono zami zithethelelwe. Ngiyinsizwa ngiphilela uNkulunkulu. Thina sikwawukhonjwa uzosho lento ene leyo nto yayisibamba. Lento kwangathi yayisabubhande nyana elikubophayo. Uthi noma uhlangana nosisi omuhle konje ngikhuluma nengilosi. Okay, angiyeke ingilosi angikhulume nabantu. Uthi noma uhlangana nosisi omuhle uthi ke cha ngiyawabeka amabili amathathu bese kufika lento ethi bazokhomba enkonzweni ukuthi uzoba uNkulunkulu bese uthi hey thina kusho ukuthi sathola ya engathi lalingathi lalinobudomnyana ngoba kwakwala noma ngabe kuthiwa awuhambile kahle noma ungafika lapha uthi wena umntana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngiyinsizwa kwakungashoki. Insizwa yathi ifika lapha noma intombi ifike lapha uzwe ngabazalwane beshaya izandla kuwe bangayishayi noma beshaya kancane ngoba kunento abayidonsayo la kuwe uzwe ukuthi ethu umfundisi cela ukubona eva kwenkonzo esalithola ke thina. Umfundisi ngizwile ubonga uNkulunkulu kwenze njani insizwa wangundaza phambi kwabazalwane kwenze njani uthi hayi lutho baba akho lutho athi hayibo kwenze njani uthi hayi baba qinisile ngempela akunalutho athi ukhohlisa mina noma ukhohlisa uNkulunkulu lokuthi uvala sasinento nje ukuthi ingazi ubaba uyangibona sasinaleyo nto ukuthi uyangibona yazi uyangibona umuntu kaNkulunkulu nina umuntu nimdribula khona la hayi abazalwane namhlanje bavele bakuthi khona la hey uthi uyazwa ukuthi hayi khona mana akuthi kahle kulomzalwane ethi ish baba ish useyilulu useqhumisa iminwe engathi umuntu obanjwa umoya ngoba nake mina umuntu kaNkulunkulu suka dlala ngathi ayifake kwalento fake kwalento mawungambanga kahle nje hambe khona yothandaza sasesaba ubone ngathi uyako leso sikhathi aka prophet umfundisi umbaba nje kodwa ubone ngathi yazi uyangibona kunento nje ethi uyakubona uba uzophambanisa izitepe nawe lokhuza bathi hayibo brother kwenze njani ngeke vala shabala
manje le generation isitribula khona bakuthi asiyathula nje azwangitribula lo muntu omusha lezo sikhathi ngiyambona phela na umusha ubokwazi ukuthi bakhona abadala kodwa bake babasha and ayikho ke wena entsha oza nayo siyazazi igenge nje so ufika high school noma ufika university la eThekwini so lapha elokhuzanini so no ekhaya usuku ukhonza lapha eThekwini awusakhonzi khohlisa umama ekhaya umana akafona uthi guys hlabelelani uya alpha abangani bakho nabo we give you all ma ngisenkonzweni ngisekuculisa abangani bakho uthusha umama ngento andlula kuyona akuthi cela ukufa uthi umpostoli ngangilangazela ukuzonibona kepha isitha sanqaba sasingivimbela ngaso sonke isikhathi nangithi ngiyeza ngizonibona isitha siyema phambi kwami ngalinye ilanga sajika sendleleni umoya wawubhekene nathi sajika kodwa kwangeyona intando yethu ngoba njalo umuntu kaNkulunkulu makeza kusuke kukhona impartation azoyirelease kusuke kukhona ugcobo azolirelease phezu kweimpilo zethu. Now when the devil sees that you are going to receive the anointing, a storm will begin. Uthi Jesu, let us cross over to the other side. Lithi iBhayibheli wabacindezela ngamanye amagama wathi asiyenze lento ngokusheshisana bangena emkhunjini wahamba umkhumbi lesikhathi umkhumbi yale yena waphambana nawo wayentabeni wanyuka wayothandaza wakhuleka uyahamba umkhumbi waze wafika phakathi nolwandle. Masuka entabeni umkhumbi usuphakathi nolwandle wayesahamba phezu kolwandle wahamba phezu kwamanzi wayofika emkhunjini. Abafundi bakhe basemkhunjini nabathi bayabheka ugqoke impahla zimhlophe bafikela kwesaba bathi hayibo yini isipoki lesi noma yini base bayabuza bathi mfundisi ngabe wena na wathi yebo imina. Lithi iBhayibheli basaba bafikela kwesaba phakathi kwabafundi wayesethi uPetro makuwena Nkosi ngivumele ngize kuwe ahamba phezu kwamanzi wayesethi wosa Petro. Lithi iBhayibheli wathatha isinyathelo sokuqala wehla uPetro emkhunjini wathi 1 wathi 2. Lithi iBhayibheli nakathi 2 wasiyaqala umoya kwavuka isiphepho kwavuka isivunguvungu eza kuye sezofika waseshifta amehlo wasebuka lo moya ophephetha. Lithi iBhayibheli waqala waminza wathi nakathi uyaminza wabesekathi Jesu wathi uJesu awu kodwa Petro wena nokholo oluncane wasembamba emphakamisa wayongena naye emkhunjini. Ngiyathandaza egameni likaJesu, as the devil prevented you to come tonight in this place, kube khona ama storms, kube khona izinto ezikuvimbayo. Omunye uze ngemali yokubolekwa kodwa
izothi kuwe awuzelanga ize mangabe vele uzoreceive kuba khona imimoya evukayo awuthinta umakhelwane umtshela ukuthi now that sengifikile kusho ukuthi uNkulunkulu ubenecebo ngempilo yami awuzelanga amahala njengoba sofikile nje isimo sempilo yakho siyashintsha manje awuthinta ababili abathathu uthi ziyashintsha izinto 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 hey uyangena the devil is a liar tshela umakhelwane sekusele kancane ngingena endumisweni sekusele kancane ukuba ngithole breakthrough sekusele kancane ukuba kuvuleke iminyango sekusele kancane ukuba isimangaliso senzeke empilweni yami shaya isandla bese uyathandaza lephakasaya lepesika lipakosaya mandolobosita rekepesata ripakosaya rekepesita mandoya adosha lekeposikapaya shaya isandla uvula umlomo thandaza pray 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 rabasatakaya ramakosika repepepesaya robobobosaya randamakosata liparadoskate rinamamosia rilabababasata rekatapakata sikata libababosa shaya isandla uvula umlomo bese ubonga uNkulunkulu. Oh, shalamakosaya shelelebositabaya shelalalabosaya mandela basika baba siyabonga mshaleni ihlombe elikhulu uNkulunkulu sengiyothandaza ngiyobeka wonke umuntu izandla mshaleni isandla esikhulu mshaleni isandla esikhulu kunabantu bokuqala engibadingayo inkonzo yethu seyifinyelela emaphethelweni kunabantu abadingwa uNkulunkulu abakhona phakathi kwale ndawo abantu abangakahlangani nenkosi abantu abangakasindiswa kodwa bakhona bona enkonzweni kodwa inkosi bebangakayikhethi abantu bokuqala laba abantu besibili abantu abathe inkosi yambaba uyazi nje obukhuluma nje ngikuzwa kahle baba mina ngake ngayikhetha inkosi hey kodwa baba ubude bendlela maye baba lolu hambo baba ngahamba ngakhubeka baba ngalimala lalela asifuna ukwazi ukuthi wakhutshwa yini kodwa nje kubalekile ukuthi wena fanele uyibuyisele enkosini ngegama lenkosi ethu Jesu abantu besibili laba abantu besithathu yibo bonke abantu abathi baba ngizele nje impartation speak over my head speak baba phezulu ekhanda lami baba nginama challenge emsebenzini nginama challenge endaweni engihlala kuyona baba nginama challenge nje angazi naseyimalini baba nginama challenge abantwana angazi kwenzakalani ngabantwana bami nje baba nje yazi kumix up uvala ngapha kuvuleke ngapha ukhuze ngapha kumosheke ngapha angazi baba sengikhulekile babishabalala ngicela uthandaze khuluma phezulu ekhanda lami khuluma baba phezulu komndeni wami egameni lika Jesu ngicela laba bantu boqala owesibili ngicela beze ngaphambili oqala umuntu odinga inkosi uJesu khona la awusindisiwe ngicela uze ngaphambili emshayeleni izandla owesibili othi mina baba ngake ngasindiswa kodwa ngenxa yobude bendlela baba ngabethakala woza ngaphambili nawe
bashayeleni izandla baseza egameni lenkosi ethu Jesu. Mangabe sisindisiwe sonke la endlini, ngicela wonke umuntu eze ngaphambili egameni lenkosi ethu Jesu. Wonke umuntu ngifuna ukumthinta ngesandla in the mighty name of Jesus. Angazi noma sekuze bonke abantu noma mfowethu sipha uNkulunkulu akubusise, phakamisa izandla. Sengiyathandaza, ngicela abazalwane simncede sisho lo mkhuleko emva kwakhe. Thana Nkosi Jesu, ngilizwile izwi lakho namhlanje, ngiyavuma ukuba wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Nkosi uJesu, ngicela ubhale igama lami eincwadini zokuphila, ulesule eincwadini zokufa. Wena Sathane namadimoni akho nemimoya yakho, namhlanje ngiyakudivosa. Awusenamandla, awusenagunya empilweni yami. Ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu ophilayo. Ngiyabonga Nkosi uJesu ngomusa wakho ongenzele wona. Amen, amen, amen. Shaya izandla ushayela uNkulunkulu. Baba, egameni likaJesu siyabonga. Lithi izwi lakho uNkulunkulu wethu ngokusindiswa komphefumulo baba wodwa emhlabeni. What a joy in heaven, Father, in the name of Jesus. Siyakhuleka dwala lethu, siyakhuleka uNkulunkulu ongcwele. Baba, egameni elingaphezu kwa wonke amagama, zibonakalise dwala lethu, zibonakalise uNkulunkulu wethu ngegama lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. Mfihle Nkosi umntanakho, qashula onke amaketango baba wethu namandla, qashula onke ama-addictions empilweni yakhe egameni likaJesu. Baba, qashula zonke izibopho in Jesus mighty name, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Shaya isandla sakho ubonga uNkulunkulu. Receive the impartation in the mighty name of Jesus. Receive impartation, receive impartation in Jesus' name. Receive impartation, receive impartation in the mighty name of Jesus. Receive, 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 receive in the name of Jesus. Receive in the mighty name of Jesus. Receive impartation. Receive, receive in the name of Jesus. Receive, receive, receive in the name of Jesus. Receive in Jesus' name. Receive in the name of Jesus. Receive. Fire in the mighty name of Jesus. Receive in Jesus' name. Receive in the mighty name of Jesus. Fire. Receive in the mighty name of Jesus. Receive in Jesus' name. Receive in the mighty name of Jesus. Baba, ngikhuza yonke imimoya ehlasela ugogo. Ngiyayala, ngirivesa, ngiphindisela emumva. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. In the mighty name of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus. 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 Shata. Kopa shata kata baba. Rekepo sikapaya. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. The fire of the Holy Ghost. The fire of the Holy Ghost. Jesus' mighty name. Lama asha amlawa. Jesus' mighty name. Fire. Fire of the fire. Fire in the name of Jesus. Fire. Jesus' name. Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. Fire of the Holy Ghost. Fire in the name of Jesus. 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 Kushata kapapa. Sika papa. Santa kapa. Rakapo Santa para. Rakapo Sika papa. Lipa kushata kataliba papa. Rakapo saya. Loose now. Loose now. Fire. Lebamos shatakaba. Ribabamos. Yandarabos. Yantakamos shatakababa. Rakapopo Sika papa. Fire. Fire.
Fire in the name of Jesus. Fire. Fire. Fire of the Holy Ghost. Fire in the name of Jesus. Kushantabaya. Korababa sekete. Rabasaya. Indalabosha. Yandanemosika. Rekeposhatakata. Yanama fire. Shanamamosa. Inamamose telebea. Rika pasaya. Riko shanda. Rika shanda. Rekebaba fire. Rekeposatakaya. Rebosatakaya. Lika mandoina. Lebosaya baba. Yelabamosikeya. Inamandosikapa. Yelabamamosata. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Father. Yes, Father. Fire of the Holy Ghost. Yelamandakasita. Lika papa. Reka papos. Rikatari babosaya. Reka pos. Reka papos. Mletana dosis kita baba. Ripa papos. Yina babosaya. Shakaba. Yes, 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 yes. Yes, Jesus. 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 Mandala Moshika Papa. Ilababa Sekelebebebebesaya. Yes, yes, yes. Inamando Sekelebe. Rabasaya. Rakapasataya. Hika Papa Papa. Hika Papa Papa. Ilababa Saya. Yandala Moshika. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Thank you, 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 Jesus. Koramakosa kabaya. Koramamamamamoseke. Koramamamosia. Koramamamamamamo. Shinamamamos. Thank you, Jesus. Punta bakaya. Lepasaya. Lekaposaya. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Babeka mendiga Jesu. Babeka menelinga peswa magama. Babeka mena sitima silbiza nkulunkulu. Kututumena madimoni kubiligi sifa kwani miti ya batagati. Bayanda nkulunkulu ngahlulwa ilutho. Bayanda dwana lethu. Nangu mntana kongibeka izandla. Baba ngiyakhuleka. Egameni likaJesu ngiyalela madimoni baba ngiyalela imimoya. In the mighty name of Jesus. Ngiyayikhuza yonke imimoya yabathakathi. Ngiyayikhuza yonke imimoya yabaloyi. Ngidedela ugcoba umlilo kusuka ekhanda kophuma onyaweni. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Thinda moya ongcwele. Thinda ngesandla sakho. Thinda right now. Thinda in the name of Jesus. Shayizandla zakho bese uyabonga. Shayizandla wonke umuntu akabonga uNkulunkulu.
uyamfundisa uzokhuleka bewathandaza ubonga inkonzo ukhulekela nenkonzo yakusasa shaya izandla zakho bese uyathandaza. Thank you Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla, siyabonga mmeli wethu, siyabonga ukuba ukhulume kahle phakathi kwethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba wethu onamandla, ubani obengakhuluma kanje mangebanga uwe uNkulunkulu wethu onamandla. Siyathandaza mangabe bikhona yedwa oyophuma lapha esiwe discharge, sibonakalise vela wena ube inkosi ephakemeyo, vela wena ube inkosi enamandla, besaphuma uNkulunkulu wethu onamandla beye endaweni ezahlukeneyo sikhulula amandla omlilo. In the name of Jesus Christ, take your glory as we praise you in Jesus' mighty name. Say izandla, say uJesu. Thank you bazalwane, siyabonga kakhulu. Ngicela siphinde simshayele isandla kakhulu uNkulunkulu egama. Ake sishane umbongcwele izandla, ake sishane umbongcwele izandla. Awu Nkosi, yaze yamnandi inkonzo yaseThekwini Jealous Daw. Ake nishayele uNkulunkulu elikhulu ihlombe nenze umsindo omkhulu. God bless you. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyakhonza kusasa. Ngiyacela nje sisibambe isikhathi bangcwele. Kule nsuku ngishumela nje 30 minutes. 30 minutes kule nsuku ngisuka nje sengiqedile. Ngiyacela ukuthi kusasa sibuye ngobuningi bethu futhi egameni lika Jesu Ntuzuma. Sibongele kakhulu bangcwele, uNkulunkulu anibusise. Bazalwane base escort siyabonga. Siyakhonza escort namhlanje. Ngo5. Ikhona konke inkonzo. Sengisho ukuthi ngoba phela nibuya kwi-night. Angizwa khona. Abantu base escort phela na ungaphika nabo. Nakusasa bangathi kuyakhonza. Siyakhonza namuhla. Singakhonza kusasa, sinike ibreak. Ngoba anizile nonke. Okuyavotwa kusasa. Yona balisebenzisa. So kukhonzwe namuhla. Oh. Kulungileke gogo Nkosi yami siyabonga. Amen. Siyakhonza ke namhlanje u5 ukuya ku7. God bless you bazalwane, sibongele kakhulu kubo bonke abasibukele emakhaya. Thank you for watching this video. Thank you for connecting with us. Thank you for sowing your seed. May God bless you. Egameni lenkosi ethu Jesu. I am your apostle MJ Shabalala. Salute. God bless you. Asishaya uNkulunkulu ihlombe elikhulu.